Mhlambe enye into okay siziphila kuloso sikhathi bathandekayo la kufanele singakhohlisani uYesu bathandekayo uyabuya uqala ukubuya kwakhe noma ke sikusebenzisa ukuthi ukubuya kaJesu kodwa suke si-understand amasifundisi ukuthi ubuya kaJesu kuyi-event yesibili uzobe sebuya kanye nebandla ezomisa umbuso kodwa eyokuqala bathandekayo event ile ukuthi ibandla lihlwithwe abanye ababeyifundisa ke noma siyikhuluma futhi ngiyavumela nabo ukuthi ukuhamba lokuqala kwebandla kokukhala kwecilongo ibandla lisuka nomoya ingcwele liyohlangana kanye nenkosi uJesu. Lokho bathandekayo kuseduze iBhayibheli nabo bonke abafile befela kuKristu abasemathuneni manje befebe kuKristu malikhala lilocilongo alukuziwa kodwa liyokuzilwa abantu abamamukela uJesu basebeba sesandleni sikamoya engcwele. Kuba kufanele ukhole uphelele esontweni, kufanele uphelele kumoya. Esontweni i-workshop nje la ukhandwa khona, usetshenzwa khona. Kusho ukuthi amangisho njalo I don't mean iba ne disorder ungabe ne local church. I'm trying to say to you kufanele noma ukhona elocalini kodwa uba sesandleni sikamoya engcwele. Ngiyashumayela nje. Omnumzana nowabona umbono many years back I remember ukuthi sasisezinsizwa nje isindisiwe lwambona kaze ngukhohlozo wemandla maybe into ka 20 something years ago andaze ngukhohlo kodwa ngathi kade ukhunywa izolo wasukuma ethathwe inkosi ya ngomoya imkhombisa ukusondela ngokukhala kwecilongo nokuhlwithwa kwebandla wabona because lento umoya ingcwele wayemdlala yona idrama emkhombisa yona as a vision yami wabona isihlalo sikayise nesendodana nesikamoya ongcwele ngoba inkosi khonto ayifuna ukuyi-emphasize lapho khonto ayifuna ukumkhombisa yona usethi kwi-space lesi sikamoya engcwele wabona inkosi ayifuna ukumtshela something wabona sengazi ukuthi akekho hleli ngakusona uthi wayisethi ke uphi ofusa ngabe uhleli lapha ngoba ngiyabona khona kunomoya engcwele wasethi hayi lo usemhlabeni nebandla ningakhohlwa uNkulunkulu omnipresent uthe sezulwini besemhlabeni ngiphinda futhi bathandakayo leyana kwakuyipurpose ukuthi wayifuna ukukhombisa khonto imessage wayifuna ukuyikhombisa lo mzalwane nikhona nibazalwane listen ke lithi ke wabuya isikhala ngala wathola ukuthi awuhlalo lesasinamuntu wabuza hayibo uphi umoya engcwele uthi umoya engcwele usebandleni ngubhizi nebandla uyalikhonza ibandla la is busy preparing the church uthi wayesebuka ke lesihlalo esingala wamangaza ukuthi uyasibona lesihlalo sangasokunene esinefusa ngabe ehlela uJesu nakusona wayizama ukumkhombisa ukusondela kwesikhathi ningizwe kahle uthi wayesethi hawu no ubona ngathi noJesu akasekho manje esihlalweni sakhe uphi wasethi hayi phakamisa amehlo kancane nanguya ubhizi manje use halfway ukuyohlangabeza ibandla eceleni kwakhe uthi umephakamise emehlo eceleni kwakhe ingilosi enkulu ibambe icilongo kodwa ayilishayi elibambile nje ithule and uJesu umeceleni kwayo ready for the church usethi lo mzalwane ngoba wayiboniswa uNkulunkulu wambono usethi wayesethi hawu uJesu selapha ingilosi leya manje icilongo ingilosi ayilishaye ngani icilongo uthi wayesethi no kulindwe icommand kubaba ngoba ihlalo part nendawo wayekhona ohleli kusona uNkulunkulu uthi everything now is ready kulindwe nje ukuthi ubaba akhiphe instruction yokuthi blow the trumpet uthi ke umthandazo othandazwa uJesu uma emi kuyo yonke lento uthi umkhuleko othandaza uJesu uthandaza into ethi baba ngicela ukuthi isixhume silalela umoya engcwele uthi uthini ngebandla emhlabeni ngoba uyena owazi state se readiness yebandla
uthi mayelalela ngiyakhohlwa bathi umbono lo bakhonto wayifuna ukumshumayeza yona lo mzimba. Uthi mayelalela into ekhunywa umoya engcwele ezantsi. Uthi umoya engcwele siyacela. Uthi nxusa kubaba athi kuma kancane. Because laba engizohamba nabo imajority yabo ayikabikho ready. Athi problem enkulu eyokuthi bonke abakafika esandleni sami. Bayakhonza impela kodwa abekho la kimi abekho. Wathi mangathiwa ngiyanyuka manje nginyuka ne% eliphansi. Ngisho nakulabo abalindiwe. Moya ngcwele kasilekelele. Jesu uyabuya. Bazalwane asingayithalalisa kuzona ikhathi zokubhala ucishe manje. Set your house inthuleleni. Set your house in order. Insuku lezi zokuhlela indle yakho ime ngomumo. Qoqa ama message ashunyayelwa manje akusona ama message oku-entertainer. Sengama message okulungisa ibandla. Futhi asiprepare manje isonto sesiprepare ukubuya kwenkosi. Umethu uJesu kuwe umoya engcwele ekhuluma nawe ethi stop this. Vele usheshe uyeke. Uyekiswa yini? Uyekiswa ukuthi akakhulumeli manje uku-entertainer. Ukhulumela ukukulungiselela. Uyayazi ingubo ofanele uyigqoke. Inkosi yabaza abangabayo nithuleleni kodwa bafana. Inkosi yabaza abangabayo. Utezama izimvu ziyangazi. Uthi zazi ngisho nezwi lami. Ngisho kanye zizwe. uNkulunkulu moya engcwele kasilekelele. By the way church, indaba yokubuya kwenkosi ethu uJesu indaba ezinhle. Ongafanele zivuse uhlevane ebandleni. Two ways uNkulunkulu indlela yokushunyayelwe ngayo ukubuya kaJesu. Abanye abantu bathusiwe ngokubuya kaJesu. Kanti ukubuya kaJesu akusiyona into ofanele ivuse uhlevane ebandleni. Indaba yokubuya kaJesu bathandekayo isaka nesika ezweni. Izwe ofanele thuso ukuthi uJesu nangebuya singakafiki kuye. Ibandla fanele lithi utata uyeza. Oh, we've been waiting for a long time. Kade sasilindile nithuleni bathandekayo. Nikhona nonke. Awuthi ngifundele ama scriptures. I don't fundela ama scriptures because I want to help you. I feel like I must help you today. Soqala ama series bathandekayo after this, but I don't fundela ama scriptures. I want to believe that it's going to help you. Incwadi yokuqala base Thessalonica chapter number 4. So totally fundela verses number 15, 16, 17. Ufunda ngabe segxuma wahlala manje. Verse 15. Ngokuba lokho sikusho kini ngezwi lenkosi ukuthi thina esisekhona ukuthi thina esisekhona yes sisasele yes kuze kube sekufikeni kwenkosi. Thina sonke esikhona manje esisasele kuze kube sekufikeni kwenkosi. Awunaso isizulu ke nawe ke kuze kube sekufikeni kwenkosi yes. Yes, funda. Asikubandulela nempela abaleleyo. Leli gama lokwandulela lisho ukuthi ukufika kuqala kuseza bakhona umuntu ozofika. Kuthiwa laba abantu asebefile ke befela kuKristu asiyukubandulela. Kusho ukuthi itrip iyodwa la. Ophila manje umshumayela uJesu nofile wafela kuKristu. Kuthiwa ke hayi team eyodwa le same WhatsApp group. Akekho ozohamba kuqala bese ubabanye beza ngemuva. Leli gama lokwandulela kusho ukuthi ukufika qala kusekhona omunye ozofika. So kuthiwa ngeke sibandulela abafile befela kuKristu. Ngeke sifike qala kunabo. Kuphi? Yesifunda. Ngokuba inkosi uqobo iyawukwehla ezulwini ngezwi lenhlokomo.
Ngephimbo lengelosi enkulu. Ngephimbo lengilosi enkulu. Nangecilongo likaNkulunkulu. Nangecilongo likaNkulunkulu naloko locilongo lizokhala. Nangecilongo likaNkulunkulu. Nabafileyo uKristu bayakuvuka kuqala. Ngarashi ke nabafileyo kubani bathandekayo kuKristu. Ngithuleleni bazalwane, nabafileyo kubani kuKristu bayokwenza njani? Bayakuvuka kuqala. Nabafileyo befela kubani? Akushiya uthi abafileyo la, kuthiwa abafileyo kuKristu. Judeli icilongo malikhala kuzovuka abafele kuKristu. Mase uthi abangafanga bekuKristu bazoqhubeka nje emathuneni, baqhubeka nokufa. Ngoba kulona icilongo lokuvusa abafile, icilongo lokuvusa abafe kuKristu. Kodwa nithule sontweni. Wena nje ufanele ungiqinisekisele yona nansi nje. Into engiqinisele yona, qinisekisa ukuthi isiphetho sakho siphethela Kristu. Ngoba ukufa kuyona icrisis. No. Nakho kuyazi. Ukufa kuyona inkinga. Uma usaba ukufa nje usaba into engenasidingo. Into eyinkinga ngempela ukufa ungena Kristu. Ngoba kusho ukuthi awuvuki mawunjalo. Phela ukufa kwangempela ufa lokuthi ukufa fa ukufa komuntu engena Kristu. Kanti umuntu ofa kuKristu usuke lele. Ngoba nali iBhayibheli lithi bayovuka. Kodwa nithuleleni bathandekayo. Uthi uJesu okholwa yimi noma efa alikho isonto. Lithi okholwa yimi noma efa uyophila. Kodwa nithuleleni bathandekayo. Ngoba thina sifi siyalala. Silala ngathi sifile kanti asifile sizovuka. Singangcotshwa ngendlela eyodwa nabangakholwayo. Kuculwa amaculo afanayo, shiya lamagugu njengabangakholwa. Icilongo manje kalakhala icilongo siyavuka. Abafe kuKristu. Kuthi ngimemeze uKristu namhlanje nikhona nibathandeka. Ayishibhile lento ukuthi siyakholwa uJesu. Asidlala ama games njengoba sila. Sengisela ukuthi masifa sifele kuye ukuze mhlakane icilongo. Insimbi bandla, insimbi ayigobi. Ngisho ukufa likwazi ukugwinya. Ukufa nakho kuyazi nina nase nikhohle kuyazi ukuthi makufa umzalwana kuvele kuncaphe ukufa. Enkathi abantu bekhala inyembezi ukuthi ukufa isalusa kube kuphamba umzalwane kodwa ukuthi ukufa salusa. Ngoba siyamazi lo ukuthi akafanga uzovuka. Nange icilongo likaNkulunkulu nibambe njalo ngizothandaza manje. Nange icilongo likaNkulunkulu mase lithi nabafileyo shona nabafileyo. Ke kubani bathandekayo kuKristu. That point is very important. That point is the most important point. Abafileyo kuKristu bayavuka kuqala. Ngeke sibandulele. Bayavuka kuqala. Shothi makukhala icilongo leli zonke zami ezafa sekuKristu. Kusazokwenza imessage njalo ngiyanitshela. Kuyefana awufuna ukukholwa ile iyeke ke nale uthi uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Vele uyeke uyikholwa ke nayo leyo. Uthi lo mhlaba okuwona nalizulu likulona ladala uNkulunkulu. Ngoba kwakhona imiracle leyo. Uthi uNkulunkulu nje wadala izulu nomhlaba. Into yokuqala nje statement yokuqala thiwe eqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba eqaleni. uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. It's a miracle by its own. Vele uyeke nje. Uma ufuna ukukholwa lento le. Awukwazi ukukholwa ukudoubt okusegcineni, ukukholiwe okuseqaleni. uKristu bayawuvuka kuqala, udlula wegel. Dlula ke. Mase lithi ke, listen. Mase lithi khona kodwa lithule lebandla. Hayi kodwa kangcono khona la ngisonta khona. Likho ibandla likhona la noma likhona la idaya khona ngoshumayela lento. Khona bathanda kabi. Lithi khona thina, somebody say thina. Esisekhona. Sekushiwo wena manje. Awukho ethuneni manje. Thina esisekhona. Lithi iBhayibheli sisasele. Oh my God. Siyakuhlwithwa.
kusho ukuthi makufika isikhathi sokukhala kwecilongo kanti usaphethe imicrophone njengompostoli Mbuyazi uyashumayela kuyilula lento abafileyo bazovuka bona mase uthi laba abasadumisayo beseshumayela besabekezela besaphikelela ngishumayela ukuthi abantu besaqinisela sithi banatha bathi uJesu inkosi abantu bamiyeke bakhonza ikhixo basho inkosi ba-ofra abantu bakhonza amathongo badoda bona uyinkosi yiboka laba lithi iBhayibheli basohlwithwa uthulelene esontweni. This thing is very straight. iBhayibheli atoliwe. Ayidingi na theology enkulu lento. Straightforward. Ayidingi na theology enkulu ungasuqhumisa ikhandi. Lento straight njengoba ishiwo. Thina khona thina sisekhona sisasele. So we are left sisele for a purpose. Akushiwo thina sisekhona esizikhondla no. Thuwe sisasele sishiywe ngepurpose. Hayi thina babahambile eqala inkosini obebe weak kunawe. Kudependa kuyiplan. Khona nibathandekayo. Akusho ukuthi laba bahambile baya emathuneni ngoba bephuwa weak kunawe. No, kudependa kuyiplan. Ushiywe for a purpose. Asalanga manje nje ukugcwalisa umhlaba asizodala itraffic manje akuzona insuku zokugcwalisa itraffic nje kungabe kusahambeke emall manje akusaphumeke nase street nasokusmi street akusahambeke kugcwele abantu inkosi ayifuna esiminyaminya ifuna abantu becebo angisho ngaye emall khona thina esisekhona sisasele lithi iBhayibheli siyokwenziwa kanjani bathandekayo siyakuhlutha khulumani phela ngani lento izokwenziwa kuwena osuthuka manje sizokwenziwa kanjani bathandekayo khulumani siyokwenziwa kanjani and a powerful something lithi siyakuhlwithwa kanye nabo emafi kuthi kuzohlangana abafe kuKristu behlangane ndawonye ngakho lithi ngeke sibandulele bahlangane ndawonye nabasaphethe ama microphone manje. Oh my God. Lithi iBhayibheli makhala icilongo thina sizohlwithwa. Likhona nibathandekayo. Siphume emzimbeni wenyama. Siphume kulomzimba kodwa nakho kushumayeleke. Kukhona omunye umzimba ocuthile nje obudumisa nje. Ucuthile kanje. Ulinde ukukhala kwecilongo kodwa nikhona ubhisi usamolo hamba kanje ucuthile. Uthi manike lakhala niyaphuma. Njoba ubhisi kuhlabelela, njoba ubhisi ukhonza, usesikoleni ucuphile, usemsebenzini ucuphile, usemasimini ucuphile, uhomzalo ucuphile. Ngoba manike lakhala icilongo. Kunomzimba wenkasimulo ofihlwe la kuwe. Ngangcono khona la ngikhonza khona yazi. Lithi iBhayibheli sinale ngcebo nthule esontweni. Lithi sinale ngcebo eyitsheni zobumba. Kunalomzimba wenkasimulo ongafi, ongagugi, ongabanjwa i-force of gravity. Manike lakhala icilongo uyanyuka. There is a better person inside of you. Akaguli akafi, akana age. Ngakhuluma la ekhaya ngathi akana gender. Umzimba wenkazimulo awunabulili. Umzimba wenyama lo unama males and females. In the spirit we are sons. We are not sons of God by gender. We are sons of God by rank. Singabantwana bakaNkulunkulu singamadodana kaNkulunkulu ngokwebekwa. Singaphansana kodwa lisonto yazi. Leli gama singamadodana kaNkulunkulu lisho ukuthi uNkulunkulu ngubaba kuthina in the spirit. Thina singama sons. Bashayitoto yosisi bathi angeke
Enyameni you are doing a right toy toy, kodwa in the spirit a wrong toy toy. Makukhala icilongo ukuphuma lo mzimbo lakho. Khona umuntu ocashela kuwena. Ulinde ukukhala kwecilongo. Othi sase ngikhulume lento abathandekayo. Athi nginikhulume lento. Listen, phela umoya ingcwele mekhuluma kakhulumi nawo nalo. Nalesiquka sakho ngeke umuzwe. Ukhuluma nomoya. He talks to your spirit. Yeah, listen, a spirit person is the real you. Umuntu umoya. Umuntu unomphefumulo. Man is a spirit. Man have a soul. Man lives in the body. We Trinity. You are a spirit being. When umoya. Ngeke uNkulunkulu adala into engafani naye. Enkathi uNkulunkulu ekudala emaphakadeni wadala the spirit person. Lowe eternity lozodla inguna phakathi phela wona ufiki ngo1950 ngo1970 ngo1992 ngo1991 ngo2005 ningayibanga zezinto amalanga enokufika ngicabanga ukuthi ungcono ufike late nofike manje no let the Bible before the foundation of earth uNkulunkulu wasazi wasikhethela kuKristu umhlaba ungakasokeli when usuka from eternity uyalenda ezweni for 10 years for 15 years for 30 years for 40 years for 70 years mawuqeda lapho ubuyela eternity. Hey! Usuka from eternity to a planet for assignment. After the assignment, eternity. Somebody say hallelujah. Uma ushisona emhlabeni usuka from eternity to emhlabeni ufika udukiswa isono emvakana awusayi kwi-eternity uya kwi-eternal death kwi-direction obungadalelwanga kuyo obungasuki kuyo. Leso ngithi angasikwazi ukusibanga into engenami amndeni zama ID uthi ubani omdala size sifihlelana sibanga kanani uma ucabanga ukuthi umuntu abantu fanele bazokutreata nge-arrival yakho. Utobana kholo wafika early usucabanga ukuthi manje labafike late anyana siyaba undermine kanti no. Ila ngwaqoka le-overall kodwa in the spirit we are siyalingana. Ngoba sadalwa emsangene emqondweni masenza ngiyamthanda uNkulunkulu ukuthi ngikhona nibathandekazi. Wathi uNkulunkulu masenza abantu umfanekiso. Wathi asenze ngani? Immediately njalo uNkulunkulu brum sasikhona kwi-eternity. Kwasokuthi ikhathi zethu zokuza emhlabeni zashiyana ngoba uNkulunkulu enzele iorder. Wasi-release sonke kanye umuphi umhlaba uzosicontain. Manje usefaka uNkulunkulu wasifaka ngama-stallments, ngama-phases. Wathi hambani nina for a purpose. Aqala lunguza umhlaba uthi ufuna into nje ehambe kwi-storehouse. Wathi wazala. Nje manje ufuna kumprofeti ozokwazi ukunderstand ikhathi wazala. Afika a-installe icebo lesikhathi mase sihambe emhlabeni. Uyehla nje unemhlabeni ngoba ubhizi nje uthandaza usuku uqaqa. Hayi usuke kwehla, usuku uqaqa izinto ezivalelwe kuwe. Kodwa ngithula esontweni. Ngithula esontweni. Ngithula esontweni khona nibathandekayo. Ngithula esontweni khona nibazalwane nikhona. Nikhona nibathandekayo nikhona. Lalela impilo yomuntu is like this a Bible. Yonke into uNkulunkulu uyifakela kuwe. Enkathi uzala ungena esibelethweni kodwa nithulele ekhaya. Utshela uJeremiah ethi mina ngiyingane ngubheki wathi lutho khehla usulate. Lakelaka ungakakubumbi ngakwazi. Uthi ungakaphuma esizalweni lapho ehlukanisa ngakwenza umprofeti wezizwe ekhaya kujantulela uboy konke ezulwini kuthiwa walenda umprofeti walenda umuntu wecebo walenda umuntu wenhliziyo walenda kuthiwa ayeye amadimoni ayeye ekhaya kuthiwa senginengane izulu senginomprofeti. Akanje uNkulunkulu bathi senginengane yini umfana noma intombazana kuthiwa intombazana okay izulu lithi walenda umprofeti kuthiwa maye kuwe emhlaba ngoba into esiyishutheke kuye sicupha amabhomu kuye lala bakhatha uSathana lalela uSathana akalwi nawe wabelwa nawe nje ulwa nezinto ezivalelwe uThixo kuwe
kodwa namhlanje ngegama likaJesu siyafuna in the spirit lento uNkulunkulu akudesignela yona. It shall happen. Akufe ungabanga into uNkulunkulu ayifunayo. Akufe ungayifezanga igama likaNkulunkulu. Hlalani phansi ngaphandle kaNdlunkulu. Listen, Baba guys. Listen. Your life is just like this, the Bible. Yonke into ifakwe la. Uma uthandaza usuke ungehlisi izinto. Prayer does not bring things down, but prayer reveals. Umthandazo uyembula. Mawungathandazi usukwenza kanje uthi unazo zonke izinto kodwa ichubeke ivaliwe zikuwe. Mawuthandaza usuku njengomuntu ovula incwadi ngama page. Kanti khona ukuthi ngami kanti uNkulunkulu namacebo amakhulu kangaka. The more udumisa uthandaza ufunda izwi uzila ukudla ulalela umoya engcwele njengoba ethi yenza usuke kuvulisa ama page. Athi nikela awugqilazwa nje ngemali esontweni kuvulwa ama page. Lithi yena ongayigodlanga yakhe indodana ngangcono khona ngisonta khona. Lithi yena ongayigodlanga yakhe indodana kodwa wayinikela ngenxa yethu sonke. Lithi kungenzeka kanjani nqobile? Romans 8:30. Uthi 32 if I'm not mistaken. Uthi kungenzeka kanjani ukuba angasiphi konke kanye nayo. Kungenzeka kanjani uba ngasiphi konke kanye nayo. Kodwa ngithuleleni. Kusho ukuthi mhla wamukela uJesu, wamukela uKristu kanye nakho konke. Enkathi uphiwa uKristu, wawuphiwa uKristu kanye nakho konke. It's like this. So now I wanted to say to you, ungacabanga ukuthi uyinjengalento oyibona ngaphandle, because man is a spirit. Lithi iBhayibheli umoya dakha zitha masha. Lithi iBhayibheli incwadi yamaRoma lithi umoya kaNkulunkulu ufakazelana nomoya wethu ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli ngomoya wethu, with our spirits, capital letter, sikhala ngawo sithi Abba Baba. In other words, a relationship ne communication ephakathi kamoya engcwele oba phakathi kamoya engcwele with your spirit. Mes umoya engcwele upload izinto emoyeni wakho. Mese fundisa wena umoya wakho uthi ulethe discipline to your soul, of which is your mind, your will. Because a soul part of man, your mind, your will, your emotions. There's a soul part of you. Yeah? Intando yakho ingakho singagqoka ngamakhala afanayo la. Ngoba you have your own choices. Mangithatha omunye ngithi na amanzi. Ngithatha omunye ngithi nayi lo ngithi nawa nguphuzo. Umnikiti yathi good. Uthi umnikiti omunye athi no. UNkulunkulu umenze uNkulunkulu ukwenza ama choices akhe. That's why you don't like tea. You don't like this lemon juice. You don't like Coca-Cola. You don't like whatsoever, because you are unobunkulunkulu oshiyelwe isiyingi. So uthi unama choices akho nentando yakho. You have a right to say no. You have a right to say yes. Sefanele align ke manje.
umphefumulo wakho kodwa bafethu. Buku David ke mase ishumayela lento engiyikhulumayo. Uvela uthatha usibu David uyabhala Hubo 103. Mbonge kodwa laba bantu. Uthi mbonge. This is an instruction. Uthi mbonge uJehova. Mphefumulo wami. Uthi nakho konke ukuphakathi kimi akubonge igama lakhe ngoba umphefumulo wakho uwe owelusayo. Ube wenza intando kaNkulunkulu. You push your mind to the will of God. You push your emotions to the will of God. You push your will to the will of God. Align intando yakho neyakhe. But kubekwe kuwe lokho. Nikelani imizimba yenu othi ngithule yazi. Nikelani imizimba yenu ibe ngephilile nengcwele. Akwenziwe yini? Shuthi le ndaba yomnikele ichoice yakho. Kungenzeka unganikeli umzimba wakho ube uphile kodwa uyatshelwa ukuthi nikela uyacelwa. Uthi uPaulos okwenda ngiyanincenga bazalwane ngobubele benkosi. Sincengelani ngoba ingqondo nemicabango yakho nomphefumulo wakho usentandweni yakho. Buka namhlanje ula endlini. Uzokhonza because you have decided to do so. Lalela, uma next week ungadecide ukungezi la unesikhathi undecide ukulala ngishawa umoya. Listen, ngeke kwehla ingilosi izokubamba kanje iqhubu liphushe kanje. uNkulunkulu uyayihlonipha into oyidecidayo. Nayo into ayenzayo ube seyithatha iqhathanisa neyakhe. Ya. Intando yakhe iyaxesha neyam too much. Ngoba anisukubanga lutho noNkulunkulu nizobanga intando. Ubaba nomama ubani na? Uthi ubaba nomama akusiyo, uthi uyihlo nonyoko bayakubiza phandle ubaba nomama, uyakubiza phandle uthi Jesu oba labo. Wathi ukuchazela ubaba nomama mthobani. Ubaba nomama yilaba abenza intando. Kusho ukuthi into esenza sibe yifemele yodwa ukuthi intando yami neyabo iyamesha. Hayi abantu bentando yabo. Lalungi fundisa ukuthi mayenze intando yakho. A spirit person umuntu ke uNkulunkulu investa kuyena intando yakhe. Leso uNkulunkulu ukhuluma nomoya wakhe. You may interpret him, ungami-interpreta ngendlela othanda ngayo. Abanye bambiza ngonembeza, abanye bambiza ngani, but that is genuine you. That's why awuthula umoya wakho uyakhuluma. Ukhuluma ngisho esigebengwini sekuthiwa simagilo. Yabona sibhemi 20 siyiqede yonke nya. I-serial killer. uNkulunkulu akanqenje ukuthi ukuvuka umoya wakhe phakathi nobusuku. Uthi uyolichithela lapha inguna phakathi emhla uphuma la. Abhemi 20 ayibeke phansi abhemeni kweluza itshinga ayibheme kayibe dosa kabili ayigqobe phansi ayidosa kabili ayigqobe ufface reality. Umoya wakhe uya responda to his soul. Bhemi 20 azayiqeda akunceka na ulahla awulahla aphuza amanzi angehla awathimisa because uNkulunkulu umoya wakho uyaphakama manje. Umbuzo imibuzo. Uthi bhuti mathu manje icilongo liyakhala. Mina mangiphuma la umoya wakho uyashumayela. Uthi mangiphuma la ngaze ngibheke phi. Ngoba usenze isihogo usahleli kuwe. Ubusihogela uthi yabona midla mangiphuma la kumbhedela. Wena ukubiza ngonembeza ukubiza ngeenhliziyo ezimbili. Uthe inhliziyo ngizwithi enye ibithi kanti umoya wakho uyakhuluma. Wena awunenhliziyo eyodwa wena. Ukuthi unama voices awu2 akhuluma kuwe. Inhliziyo i1. Uthi yazi njalo inhliziyo yami enye ibisho kanti umoya engcolo bekhuluma nomoya wakho. Uthi bisho inhliziyo yami njalo ukuthi hey ukuthi manje bezimbili inhliziyo enye ibithi unenhliziyo eyi1. Ukuthi awuzwa. Now sengizothandaza buka. The spirit man is the genuine you. Uthi Jesu mayikushumayela kwendawo uthi ena uNkulunkulu umoya nithuleleni. Uthi uNkulunkulu uba ayithi uyini uthi uNkulunkulu ubani? Yeah. Ngoba mawusensa lo gama please usensa isiZulu esicorrect. Akuthi uNkulunkulu uyini? uNkulunkulu ubani? uNkulunkulu ubani bathandekayo? Umoya. Uma sithi ke bonke abamdumisayo uthi bamele ukumdumisa
ngomoya. Listen. Whoa. The problem here, nonke nicabanga umoya capital letter. No. Lithi umele ngobile ngiyasho manje. Umele ukukhulu ukumdumisa. John 4:24. Umele ukumdumisa ngomoya nangeqiniso. Ngokuba yilona hayi ngobile. Ngomoya nangeqiniso. Ngomoya nangeqiniso. Nansi ke problem. Thank you my dear. uNkulunkulu ungumoya. Do you see that capital letter there? Nobonile? Mune iBhayibheli la ngempela fanele libhale kanje. Hayi lama new translations abuya adlale ngani sometimes. uNkulunkulu ungumoya, that is capital letter. If capital letter ephakathi ne sentence noma negama usuke ehlonishwa lo muntu. So that moya is the Holy Spirit of means is God. Abakhuleka kuye bafanele ukukhuleka ngomoya, small letter. If sekumoya small letter kusho ukuthi akusekuye loya obekade eseqaleni. Futhi uma uthandaza with your spirit. Ngomoya small letter nangeqiniso. Loya moya nje obengenziwe bemkhulu nje kwenzile ukukhombisa ukuthi akusekuyeke manje uNkulunkulu, kodwa lesekhulunywa ngaye kukhulunywa ngomoya womuntu. Sekwehliwe ngoba makwehliwa nje kwenza usmall letter kuyashunyayelwa la bafethu imbhalo ne-writing angakho ngakholelwa kumuntu ovela huza mefunda iBhayibheli sangathi ujaha ngazi ukuphi ujaha isitimela simshiyayo. Mufunda iBhayibheli uconsider ngisho amakhoma, uconsider ngisho ama full stop, uconsider angazi la kokunye kuthiwa yini, uconsider zonke lezi zinto enayifunda esikole. You consider those things. Awuveli ufunda ujijime nje sangathi ujaha angazi ukuphi. Listen, ngomoya capital letter umele ukukhuleka ngomoya small letter. Kuthi mangimile la i-relationship iphakathi kukamoya capital letter nomoya small letter. Ngezinye indlela mangithi baba akekho nje ngawe nofana nawe noma kuphuma emlonyeni wenyama, kodwa kumele ukusuka kumoya. What is heart? According to the Bible, heart is not just biology, something okuthuilingana nesandla sakho sakwa. Onke ama parts asuke represent the real thing. Akuyona into ephampa igazi. Mawuthiwa wona njengoba uthi uJesu wamumukela ngenhliziyo, uJesu la enhlizweni, kusho kulesa sigaxa lesi. Thu umuntu ukholwa ngenhliziyo, usho ukholwa ngebiology. Le no iota no bani no. No superior vena cover, no ban. No inferior vena cover. No right and tram, no left and akhulunywa ngebhayo leni ifunda kwantontonto. Kukhulunywa about the spirit person. That M. Makuthiwa receive Jesus with your heart. Show with your spirit. Jesu hlala i-capital seat la ihlala Nkosi empilweni yakho isemoyeni wakho. He dwells in your spirit. That is ehlala Nkosi, headquarter. Headquarter yokuhlala inkosi yasezulwini is your spirit, not your mind. uJesu akahlala engqondweni, uhlala in your heart. That's why usho ngazi kangakanani into mayila ingekho la, it's a problem, because information iyakwazi ukuba la kodwa uthothi ayikho enhlizweni. uJesu vele wakhala kodwa 19 khathaza lesi sizukulwane singidumisa ngeindebe zomlo, kusho ukuthi they have knowledge of information ikhona engqondweni iyaphuma la. Uthi mangithi ngiyacinga uthi inhliziyo yabo, kodwa uthi inhliziyo yabo ikude, kusho ukuthi la ngihlala khona. Phezu kwazo zonke izinto ongayiqaphela uyigcina inhliziyo yakho, ngoba yila ububi buvela khona. Because heart is the center of man.
It's a spirit person. Yilokho sothi bakukhala icilongo. Angazi mase kuthiwa yini mama SD card manje nama SIM card ama SIM thi. Ezenkulu yabo. It's just like that memory card or whatever that you may call it. But ngicela ukusebenzisa SIM card engathi ngiyeza kangcono. SIM card nayo le nto niyishutha phakathi lapha efonini. Ephethe information yonke. Mungwabhongcula le yanto. Usala nenkunzi malanga yefoni engaka. Engena information. Makukhala icilongo uzobe khipha isimu. Ene information yonke. Le yanto ngendlela edangerous ngayo iyazi impilo yakho usena 6 days. Ama records are there. The spirit person does not have a word I don't know. Aliveli kusystem. Leli gamtha ngazi ngikhohliwe. Umoya ukhohlwa. Umoya ayikho into engiyazi. As a result uma sifike ezulwini akho umuntu ozosintroduce ko Gabriel nako Abraham. No. Falele senje okay. Awusufikile, thank you. Abraham ake lawo. Hela fezeke iphupho la. Sawubona baba. Yazi ngimangele. Abraham. Oza sorry asikaqedi wena sisazokusurprise oza. uMaria lo. Maria. Musukumdida uMary Magdalene. Oh, bekuyitshethile uMary. Kwathi ubloza uJesu also. No one will introduce you because the spirit person knows everything. You immediately mawaqhumuka kulo mzimba. Now umzimba limited in terms of knowledge. Limited in terms of sight. Mangila ngibone show. Actually sengikude futhi nase show. Mangila ngibone kwi parking. I am limited because ngise kwi flesh. Once ngaphuma kodwa la everything is clear before my eyes. I know everything. That's why you'll enter heaven. Heaven knows you. Mary knows you. Abraham knows you. Look at this young man. There's one man. Eshunyayelwa uJesu lapha. That uJesu washaya into ephezulu lapha. Kufa abantu abawu2 lapha. Baphuma emzimbeni wenyama. One guy ifa ayina uNkulunkulu. But lithi iBhayibheli umzimba wayo lo wenyama wayiswe emathuneni. Ungakabi nokonakala yayisi reporter la kade isebenzela khona. Lithi iBhayibheli